Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ungiphethe umthandeni umfoka amanqele la uzivakashele emcimbini obubaleke kakhulu. Ngikubingelela ngiphinde ngikwamukele emthandeni mfethu. Kunjani kuze mpembe? Siyaphila mfethu. Awubingelela abantu abakubukele. Angikhululekile kahle. Bafethu kancane. Sure. Awubingelela abantu abakubukele khona lapha kwiZwida Media TV. Izwide Media ubani kokuqala? Akuwena waqamba amanga wathi ngishawa amavava ngempama le. Lokuzeni. Ngiyabuza. Akuwena yini? Hayi lutho. Ubani? iZwida Media TV channel ehamba phambili ethanda amabhinqa eqhakambisa kakhulu amabhinqa, so yonke into enza kumabhinqa seyiqhakambisa njengoba sekuphethe nje la namhlanje mfethu. Kulezinto zenu ke nize nitshela leyo nja eyaqamba lawo manga ukuthi siyohlangana esikhaleni kwaNtombela. Kodwa ngineshowa ukuthi akusiwena ngoba bengizama ukubuyisa umqondo, ngiyathola ukuthi akuwena. Ngoba bekophenduka amatafula khona manje.